Mangena angeke kawubhala inkondlo ndoda. Umlungu angathungwa isicoco, angeke kuhlale kunje. Inkosi impela inhlambi yamanzi yofela emanzini ngohluleka ngizamile. Imfundo isikhiye sempilo ngobekezele uze ikusasa lingeke lafana nayizolo. Ingane engakhala ifele embelekweni kanti nayo inyanga kayizelapha indlela ifundwa kwabaphambili kubo ngocela bengicathulise. Akunyoka zakhwela zingenanyawo ngubhukula ngize ngifike kwampumelelo. Isithukuthuku senja nanoma sesingaphelele emoyeni isemhlabathini olugwadule ngobekezela hleze ngenye imini ucela uthukuzithele endukwini. Abangibuka isithende ngenamhlanje lami ekusaseni lami izinkukhu ziyonqunya imlomo. Engaphimisa ngelokuziphungela nanoma seningawapihlela anokhumbula-ke naye inkunzi sematholini. Mangena angeke kawubhala inkondlo ndoda.